malungu omphakathi lawa einsizwa Holy Mash sisayobheka njengamanje ukuthi singamthola noma stand bese sizothi uxoxa naye ke simazise ukuthi ke unikwa 7 days ukuthi ke uma eqashisa umuntu ngaphandle umuntu ehamba besizwa ukuthi insizwa ithini khulume nawe izulu uphunze wokuphela ke phela manje ulana wona Fangitsela nawe sibona uyaphila mama siyaphila we mama njengoba senza le march asidala kade nothi sifakwa abantu usana ukusidelelisa ngabantu bokhaya mama mabanye lapha makhokube mama makhokube lamakula lawa sawafuna sifuna ukuthi wena kube wena odayisa oshela mama singathi masithe lapha indaba wena sidlula la makula asala yavu lesichaphaza senzayo siyasangana khona phakathi sisiza wena kusasa lokho ongakuboni ngoba uyu mustend ifanele kumele ukhiphe 10,000 wadelele labantu amaphoyisa afika ngithi la ngithi baba-check-up amaphepha and then baphinde basala bangona abanawo amaphepha mama mangabe amaphepha nje abanawo ubugebengu lokho mabethi ngoba manje kushona le ibhosa khona le izwane ukuthi-ke ngicela nenkinga yamaphoyisa safunike bakucele bacele yabona njengoba sithi zofaka inothisi okugcina masibuya sibuya namaphoyisa bakhipha leyo maphepha wena othi banawo mana linda mina bakhipha leyo maphepha wena othi bathi banawo uyangizwa and then mabethola ukuthi leyo maphepha lawo awubugebengu uboshwa kanye nabo wena fanele uboshwe nabo kanye nabo ngoba ufuya abantu ubaba wenza ngazathi mina awungizwa mama ngithi bathi bona banawo amaphepha ngithi wena uwabonile manje wabona into yokuqala leyo fanele uyazi ukuthi njengoba ngihlelana ngihle nomuntu oright noma ngihle nomuntu ongekho right you understand lawo maphepha lawo mayethi ukukhombisile fanele wenze iproof yawona e-police station ukuthi la maphepha lo muntu engimqathisile okuhamba lapha ejajini a-right na uyangizwa ukuthi mama ngoba inkinga angithi kamaphoyisa iwazo verify ya yona lo verify angisafuni abanayo ipermit ebavumela ukuthi South Africa bethengise manje mozanithi amaphepha akaze kinje abanayo kancane phathi inkinga mama basi uyamuzwa manje bekhuluma ethi bayawatshela ukuthi bahamba amanye bayizolethela bathi impahla bathi le ncwadi enze police station sinenkinga ye-police station yethu ufuna ukushaya khona amaphoyisa lokhu sinenkinga ye-police station yethu futhi ngifuna mamelanda sinenkinga ye-police station yethu ukuba nje bakhala ngokuthi bayawabhalisa ngine-report yamanye amakule engiwaripotile e-police station angafuni ukuphuma emzini yabantu agoloze siwathathe siwaqhube siwase-police station abuye aqhubeka radi futhi ekhala umasikandi ethi awaphuma hapha mama ngizosiza ngento eyi-1 mina ngizokudlulisa kini uma nibona iveni yamaphoyisa ngicela niyishuthe iveni yamaphoyisa ngoba yabona kuneveni efana nale langasemoba ekade kucomplaina ngayo around Winnicott ukuthi ayina-number plate ngicela ningayishuthi i-number plate ngicela nishuthe la eceleni ukuze sizothi basecomplaina kumphathi e-police station mayima nje kwashinda ngewindi ngishuthi ukuthi basecomplaina kumphathi e-police station sikhuluma ngento esiyaziyo ukuthi iphoyisa zababani hayi wena ukolekeni ngoba lamakula ngathi baloyiwe ngamaphoyisa amaphoyisa masifika kuwaphume kanjani nasemoroka sibopha amaphoyisa yabo asisiza amaphoyisa ngenzi lutho yabo manje sihamba namaphoyisa siza kanene azositshela ukuthi hayi asilakho ukuthi sibone ukuthi iphepha lomuntu li-right or right kodwa siya i-police station siye konke ama-department sicela ukuthi baphume nayo-home affairs beze abantu angafika kufike wona wodwa amaphoyisa enzelani ukuthi asitshele ukuthi awakwazi ukubona into yase-home affairs wona kadila lento ayibona ngale
So sidayiswa amaphoyisa ethu sila sikufihle lo amanye amaphoyisa akanawo amaphepha akanayo i-right ukuthi akuze yes,